Kuphi nakuphi la kufikela khona lo mbukiso weMlaba Media. Ngibengelwa yimina futhi uMfokankeshe. Ngithi namhlanje kumhla ka25 usele 2 days ukuthi kuphume ialbum kaKhuzani, kuphume ialbum kaMthandeni Indlaba Iphika. Ngithathe ngathi leli thuba ake ngireview ialbum kaKhuzani Isipoki Esingafi. Ziphumile ke iphumile itrack list, iphumile necover, kuningi nje asekwenzile kahle sekulindwe ingoma khona ngisho nezindaba ezikhona ezishisayo. Kodwa ke singakubhekisisa ukuthi ukhiphe icover nesihloko esithi Isipoki Esingafi. uKhuzani ke umkhuba wakhe ke lo unawo umkhuba wakhe lo ukuthi uyaxoxa nje ngecover nangesihloko, awekho ialbum yakhe angaxoxi ngayo. Wathi ilokhuza inyoni yomthakathi wafaka isikhova wabeka ama-award namabhiya la mayikhuluma nje ngalento akhuluma ngayo uyayifaka kwi-cover noma kuphi, and lento leyo is very influential ngalendlela eyisimanga. And abantu babegxeka uKhuzani mhlawumbe ngale minyaka ekhahlela izinja ngesikhathi engena nezimbuzi. Izinto zakhe izimpi azindlela alwa ngayo lezi zimpi zakhe angazi noma mhlawumbe kuyazwakala ni ngale lapha gadla ngakhona, kodwa ke hayi thina abalandeli siyayibona ukuthi ke kula kuMlaba Media kasichemile silandela wonke umuntu, and abanye abantu nje abantu engizwana nabo mina baze bethi hayi mina ngizazi ngifunani, kodwa mina ingoma emnandi ngiyayilandela futhi ngize ngisondelana nengoma emnandi. Kodwa ke sila indaba yesipoki esingafi ukhiphe ke nencwadi ekubhalile lapho umbhalo angazi noma ngawufunda kodwa ake ngufunde. Uthi lo mbhalo, ngiyabingelela emhlabeni wonke, ngibingelela inkosi uMaskandi bonke sebephelele, ngibingelela iPresident of the Blue Nation. Ngithi ngithathele lithuba ngibonge indlela eningeseka ngayo kusukela ngaqala ukucula kuze kube manje. Ngithi kini isandla sedlula ikhanda, uNkulunkulu anibusise, enikwenza kimi mihla yonke nikwenze nakwabanye. Ngesele inkomo ezinkulungwane ngathi angithathe leli thuba nginethulele nanku umsebenzi wami omusha, isihloko sithi Isipoki Esingafi. Ngicela nijabule nizinakekele kulamaholide kaDisemba, ningakhohlwa ukufaka izimfonyo njengoba kuwumyalelo kahulumeni. Ma-Blue Nation ami, uNkulunkulu anibusise, akekho oyodlula thina. Sesikubonakalise kaningi lokho njengoba sihlezi sibathela othulini. Ngithi nje happy new year, asidibane futhi maduze nje nami ngoba ngilapha nje ngilinde ukhuba wethu. Ngiyabonga. Isipoki Esingafi. Khona ke enye into futhi ayifakile kulelo kuyo yona le cover lena ethi kwasho bani ukuthi ngumculi. Angazi noma ileyo debate yasuka lapha ku Instagram ngayibona nje kancane ngayikhetha ukuyiziba bedudulana lapha uNjoko neFeze Emnyama ngokuthi usuyacula Njoko omunye sithi iphumlani bengithi fake account, kodwa angikho lapho. Indaba esikhuluma ngayo namhlanje Isipoki Esingafi. Ziphumile ke ingoma zo14 and ufeaturishile kulezi ingoma, ufeaturishe uLuve ku track number 5 ethi Ijele. Le ngoma lena yazi ngase ngipredict ukuthi mhlawumbe ithi nami ngiyafisa ukuyokhomba ijele elinzima, nami ngiyafisa ukuyiphatha imali ijele elinzima, ngoba uLuve unakho lento yokuthi ingoma lezi ezicule ngomeni especially eziqoshwe nje uye lapha ngani noma uyena no phela asazi kwantshiyazana ukuthi ubani oqopha, kodwa unakho ukuthi ayimuyise ngapha. Kade eyibuyisa kakhulu ziculwa uqhosha yabo. Nje manje kune video ephumile ethi ekade becula ingoma bethi bacabanga uKhuzani balala bangalele. Leyo ngoma ingoma eyayigida uNtshiyazane, I think 2014 25 December 2013 ethi bacabanga uNtshiyazane balala bengalele. Babegida 2014 ingoma ekwahluphe ekhulu phela babegida ngaleyo ngoma. Kodwa ke ngesikhulume ngeingoma lezi ezikule album kaKhuzani, unumber 1 nizoguqala uhlezi ke number 1 yabona mayethi unumber 1 njoba silana silento ukuba nalenenye ayithi kule ukuthi manje ngeke sikwazi ukurecord, kodwa nje utrack number 1 ngiye nginaka ukuthi uKhuzani uhlezi ithinda ingoma yehawu ayiqhoshela ngayo futhi ayiqhoshela nabalandeli bakhe nama Blue Nation akhe uhlezi, kodwa nje kuyingoma enamandla kakhulu.
intandane isipoke esingafi ngithukile nginake kujela kuba track number 4 isihloko se-album kulonyaka ngathi track number 3 amaqojama safisa ukuzwa ke leyo ijele featuring Luva bengisakhuluma futhi ngendaba ukuthi uLuva featuring Shilo waphindwa featuring Shea uJaiva noShini nomuntu ekhala sidubula ngeMauzen I'm waiting to hear leyo ngoma aphinde futhi wabuyisa intombi yakwaZulu uMamntwana uSiphesihle ngale ngoma uTsotsi kodwa kulonyaka ke bathi ubhudu abantu yabona ukuthi kahle kusathintwa lona uthando track number 7 lo enye futhi ingoma a featuring Shea kuyo track number 14 ethiwa engizwe ngithini featuring Thibela uhlezi uThibela embambe kanje uKhuzani ezikhona ke ezinye ingoma track number 9 Thula Dunudunu track number 9 uhlezi egadla kuKhuzani siyakwazi lokho uno track number 11 emhlabeni nothando track number 12 ngikhulule mama akwenzeke kube khona ingoma iKhuzani angeze ukukhuluma ngabazali bakhe akwenzeki nakancane ku album uNtombende number 13 sibake sikhona ingoma amaqojama noma ngihamba track number 8 and the track ende lapha track number 9 Thula Dunudunu 15 minutes 5 seconds yo hayi kodwa ke no wayengizwe ngithini featuring Thibela u14 minutes 26 seconds ukuthi nje naleya inde kakhulu Hilokho nalokho kokunye ke ukuthi kwenzeka uke wafaka lapho ku Instagram wakho uKhuzani ukuthi unombhemu lapho osebenza la kuprintwa khona ama cover so wafonqozenye wayifaka ekhikhini maqede wayishutha waseyifaka esendela abantu hayi ke mina ngumlaba ngithi ngicela udlule ngesubscribe sengijahe ukuthi si react siphinde si review album kaMthandeni Indlaba Ephika bafowethu abantu abenza ama-order balanda ingoma nami sekujahe kabi ukuthi le ngoma ngiyithole ngicauthi ngeweekend noma kanjani ngeke ngihlale ngingayitholi album iCD nje phelele mina nguVuwanke